Siyaqhubeka-ke la ukukhuluma nokufundisana nge-lay ministry ezimfundisi becelile. So namhlanje ngizocela nje ukuthi sibheke indawo ethi ukufundisa, teaching. Ngoba-ke it's one of the things ozenzayo uma ngabe uyi-lay minister. Okungasho ukuthi kufanele ube uthisha like professionally. I am not a teacher. Ngake ngikwazi futhi ukuba uthisha ngoba kuthiwa what goes around comes around. I-trauma engayinikeza abami othisha ngake ngikwazi ukuthi ngibe nengane ezobuya ikwenze mina ngikumele. I was a very happy child and present at times. So ngabaleka ngeenyawo mase kuthiwa nami ngingafundisa ngoba kusho ukuthi mase bekwenza mina ngikhona ukuthi ngikumele engakwenza khona abanye. Kodwa-ke umoya engcwele emuhle uma sesifika emsebenzini wakhe unako ukuyiveza indawo ethi nakho engikubekele khona bese uyakwenza kwenzeke. Ngingenza i-example ngami ukuthi njengamanje nginokufundisa iklasi le-confirmation, not ngoba nguthisha owatrainwa ukuthi afundise, kepha ngoba umoya engcwele uyena ongigayidayo ey'ntweni esizenzayo. Ngicela nje encourage laba abasafisa ukuza ngapha kuleli site nabakhona ukuthi into mina engiyifundile ngokufundisa ithi ufundi into engapheli. Ngoba ukwazi ukuyoma phambi kwalezi ngane uzifundisa ungazi. Awukwazi ukuthi abantwaneni buzane nifuna ukwazi bese ungayina impendulo. So it calls for ukuthi ufunde wena kuqala ukuze ukwazi ukudlulisela information ebantwaneni, any information correct ngabafundisayo. So ileyo part nje bengifuna ukuthatha kuyona when it comes to lay ministry ukuthi there is that part ethi ukufundisa ebandleni likaKristu kuyenzeka through lay ministers and through everybody else. Officer nonesifiso nonawo uholo umoya engcwele ekutheni makakwenze. Bese ngiza-ke kuyisifundo sanamhlanje igospel yethu lapha kuJohane chapter 17. Ngicaphune nje lapha kuverse 11. Uthi uJesu angisekho ezweni mina basezweni bona. Mina ngiza kuwe babongcwele bagcine egameni lakho labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi. Ke inkonzo namhlanje ngifuna ukuyibheka endabeni ethi ubunye ebandleni likaKristu. Ngoba-ke ibandla likaKristu iyona ndawo that properly demonstrated the diversity that God created. La uthola khona abezizwe zonke, iy'nhlobo zonke zabantu, othi umhlaba ususilevelile, ususicategorizile wasibeka ngama-levels. Uma usufika ebandleni, ufike kuthiwa cha siyafana siyalingana ngoba thina singulo wodwa. Sisendaweni la ebandleni likaKristu la sikhuluma khona ukholo lunye, ithembe linye, sinombhabhadiso owodwa enkosini eyodwa. Athi umpostoli Pawule lapha kwaseKorinte bokuqala 12:12 athi ngokuba njengomzimba umunye kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba nakuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo-ke uKristu. Uma sihlanganyele lapha sihlanganyele umzimba munye. Siyazi ukuthi umzimba ukwazi ukuchaza. Angikwazi ukuthi ngoba ngiyafuna ukuyiphatha lento lapha endlini njengamanje bese ngiphinde ngiba la angishiye isandla ekhaya. Bese ngiba la nesandla esodwa noma ngiyishiye zombili ngiphelele la ngizobuya ngibone sizobe singibambile. Sinte yodwa umzimba owodwa ezwini elilodwa egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Now uma sisodwa le isho ukuthi ubuhlungu obula busuka umzimba wonke. Okungasebenzi kwale ngalo kusho ukuthi khona izinto ezofanele uzi-adjust emzimbeni ukuze konke kusebenze. Ngingabuka 2 weeks ago ngisekishini kwami ngisuka
angisukanga ngomzimba wonke ngisuke nje mina ngenhla ngathi ngiyothatha something manje and then watwista something edolweni kwangathi lightning but ukusukela lapho I couldn't walk properly. So I had to now come up with a plan ukuthi ngiyofika kanjani ekamereni lami. Umzimba wonke usuxakekile, even ingqondo ixakekile ngoba yonke lento yenzakala ngintsha. Ngifuna ukuthi ke bandleni likaKristu sinjalo kumele ngabe uma ngabe kukhona othintekayo umzalwane sithinteka sonke. Ukuthinteka kwethu sonke okusho ukuthi siresponda sonke kanye kanye. Ngoba yikho kusenhlizweni kaKristu ngathi. Bese kuba khona indaba elapha kuLuke 5:17-26 but ikhona nakwamanye ama-gospels uMatthew noMark. Amadoda amanye aletha indoda eparalyzed kuJesu. uJesu la ekhona at that point ubeshumayela endaweni evalekile. So-ke kunomnyango wokungena. Bayafika bambambile. Mathi bebethi ngquye emnyango ngeniyeki. Bese benza iplan. Ngiyasithanda le story. Ngisithanda ngoba ngiyayibuka le ethi okay akusangeneki kodwa kungangeneki kunjalo like into esosivimba thina. Siya kuJesu la siyakhona. Lo mfowethu uzosinda la siyakhona. And siyazi ukuthi insindisi ukuphi. Ukuphila kwakhe kukuphi kulapha ya kuJesu. So sizokwenza whatever it takes for ukuthi umfowethu ayofika kuJesu ukuze athole ukusinda. Namhlanje simemezela ebandleni ukuthi sicela umzalwane othi I will do whatever it takes ukuthi ibandla laKristu lingafi. Lingathi malifa likhonjwe mina. Akungathi makuzamazama bese nami ngibala kuleyo kuhlobo. Othi mina ngizokwenza noma yini ukuthi ngiyofika lapha ya because we don't know ukuthi who came up with the plan ethi asimkelele ukufika. We don't know ukuthi ubani owavula iroof. Kona nomuso wakabani novuma ukuthi iroof yakho ifuna. Kodwa konke lokho kutheni usebenza ukutheni bona inhloso yabiyodwa eyokuthi uzalwane makaphila. And bayazi ukuthi uzophila kuphi. Ngoba bona they have a common goal. They have one hope. And baphila ngayo bebambene bengabazalwane behambisana ndawonye. Ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ngi-express ubuhlungu bami ngendlela yezinto ezenzakala ngayo emhlabeni. Sonke siyafunda siyezwa kukhulunywa ngebandla likaKristu elizamazamayo. Yonke indawo abazalwane baphendukelele. Sithathe unity uJesu beyikhulekela ubunye thina sabenza ubunye obuzosebenza against one another. Namhlanje uthole ebandleni sihlangene siyamaqeqebane sihlangene against abanye. Sizofulfila inhloso zethu sibakhombisa ukuthi singobani. Namhlanje umzalwane uxabana nomfundisi. Namhlanje umfundisi uxabana nabazalwane. Namhlanje kuyaphithiza ukuthi ubunye uKristu obamhlukumeza obamthumisa enhlizweni yakho azokhulekekise sibona ungathi kuyashabalala. Kodwa ngiyafuna ukuthi leyo picture is a picture that's presented to us by the devil himself. Asingayivumeli leyo ngoba ubunye thina sinabe mbabhadiswe. Masingene ebandleni laKristu. Ubunye thina sinabe emoyeni. Ngaleyo ndlela ukuxakazela noxokozela okukhona masingavumi thina singaba
usitshela ukuthi wenzani, uvelaphi, uhlalaphi, ufunda grade 1. There was no such. We got in there, and then everyone embraced each other. Quite dlalwa. By the way, I need to tell you this. It's an update and it's very important. That is when we had an activity at pick a Bible book and paste it like Yoga Corner, Old or New Testament, right? And out of that exercise, we made history. And then they made history. Guys, we reshuffled the books of the Bible big time. And we had fun doing it. So little Peter kita kasalona. Go ahead and imagine Elisha. And it's Ephesians, we Old Testament. And it's Daniel, we New Testament. Yay, it was fun, we were busy. And we had great fun. But what I'm trying to say here is unity, actually does not exist on its own. It's based on His love that He's given us. Le athi asithanda ngisho njalo uJesu mangabe ekhuluma nabafundi bakhe kuJohn 13 athi nithanda nani njengoba mina ngimthanda ngoba izwe liyobona ngani ukuthi mina ngubaba mina ngiyaphila konje thina izwe liyabona ingathi ukuthi uJesu ngubani malibona ikuphi likubonayo because iqiniso ukuthi we do embrace these things but the output is very different to the plan kaJesu. And namhlanje into engisho ebandleni kaKristu ethi mina nawe masihambe ngendlela uKristu athokozayo ngayo ngathi. Masingamjabhisi uKristu phambi kwezwe. Namhlanje simile simazonzwana abanye ibandla likaKristu kwiDiocese of Natal lilinde ukubona uNkulunkulu ambula umholi waleli bandla wale diocese amkhomba ngelanga esingalazithini. Simile siyakhuleka sithi Nkosi siphe umholi ozoletha ubunye ebandleni lakho, ozokhuluma izwi lakho ngeqiniso, ozosikhomba indlela eqondileyo ngoba njengamanje siyahamba kodwa ngenxa yokuthakathaka bethu khona la sisilela khona. Sibeka ke emkhulekweni ukuthi uNkulunkulu makasize ngoba ke I want to believe ukuthi yena usemkhombile. Siyalandela nje ngoba thina imfihlakalo yezulu asinawo amandla okuyibona. Kepha siyakhuleka ngethemba nangokwazi ukuthi yena ngeke asasijabulise. Ukuthi ubunye bebandla lakhe uJesu akhulekela esikhundleni sokuthi akhulekele indlela yakhe esiphambanweni wakhulekela ubunye kubafundi bakhe. Yingoba it is important. Yingoba yithi esingayenza sinoqhekeko phakathi kwethu. Ngisho emakhaya emzini yethu abazali babengekho munye the entire household ayikho. La kungekho khona ubunye akwenze lutho. Therefore siza uNkulunkulu ngalesi sikhathi ukuba nakho ekuthakathakeni bethu nobuze bethu sizibeka phambi kwakho sibonise sobani ingcebo sipheyo ususibonisile uyigcwalise ngamandla akho okuba isihole thina ebungeni bakho. Bazalelele ayisihlangane simundini kaphansi komzimba kaKristu osimzimba kaKristu thina. Sigcwalise izifiso zenhliziyo kaKristu inkosi yethu. Ngoba ke uma sihamba indlela eziphambili siphuthisela ithuba lokuthi sibe fruitful phakathi kwebandla lakhe. Iziqhamo noma izithelo zikamoya ke asiveli lapho enhloko khona. Ngakho ke masihambe ngomunye sisizwa uJesu wethu ngalesi sikhathi. Sibe libandla lakhe siba ama representatives akhe even ngaphandle abonakale yena kuthina. uJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen.